I once read that when people die, they do not regret what they did. They regret what they didn't do. Or to be more specific, what they couldn't do. There are so many reasons that prevent us from doing things that we want to do. We may be hampered by poverty, by fear, by jealousy, by any other reason that you and I may think of. Through experience, I have known people that have been halted and hampered by being hard on themselves. Hence the saying, and I open quotes, say nice things to yourself. You are the only one listening. Tell yourself, I am doing the best I can. I close quotes. The author of this quotation is Gabrielle Bernstein, and she is talking about self-sabotage. Negative thinking processes like, I am not good enough. She is encouraging us to put our best foot forward, to pat ourselves on the shoulders and say, I am alive and I'm going to do this. I can do it. I will do it. I am capable. I am a victor. The imposter syndrome does not apply to me. Sanibonani balingani mapungu na machiche igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo wobuciko obizwa ngokuthiwa Ubhuku Lwamanqe obhalwe ngu-EJ Mhlanga. Sizofundisa okulandelayo. Okokuqala, ukuxhumana phakathi kwenkulumompendulwano noma kwenkulumo kayedwana nesenzeko. Okwesibili, I-alushini. Okwesithathu, ukubikezela. Okwesine, ukujeqeza emuva. Ngaphambi kokuthi sixoxisane ngalokhu okune esesikubalile, sizofunda inkundla yesibili, isigcawu sesibili. Sitholakala ekhasini lama-35. Sifundeka ngalolu hlobo. Sivule abakaki. Kusemzini wakwaMathonsi. Usokhaya uziphumulele nje elawunji. Ulokhu ebuka iwashi lapha esihlakaleni. Phela ulindele uthamsanqa njengesivumelwano sabo. Ezwe ukungqongqoza emnyango, aphuthume ayovula. Sivale abakaki. uMathonsi Jesus uxolo uMathonsi. Sivule abakaki. Ngokwethuka sivale abakaki. Mamo, nansi imihlola webantu. Nguwe lona futhi mfana uzochwensa nanamuhla. Sivule abakaki. Usawubambile umnyango, kepha unkululeko usemi ngaphandle. Sivale abakaki. Unkululeko. Cha, kangizile ukuzochwensa baba. Bengicela nje ungivulele ngoba kukhulu engiza nako. Sivule abakaki. Enxenxa uMathonsi ukuba amvulele emnyango. Sivale abakaki. uMathonsi. Sivule abakaki. Intukuthelo ibuye ngamandla. Abone kahle ukuthi uma lo mfana ake wabheda njengakuqala,
uyomudla luhlaza. Abuye akhumbule ukuthi kufanele lenkomazi ayisenge iludedele lonke ubisi. Kungcono ngoba noThamsanqa usendleleni manje. Adede emnyango ukuze uNkululeko angene. Sivale abakaki. Ngena, ushaye ngezinqamulelayo, ungangichitheli isikhathi. uNkululeko, sivule abakaki. Esehlezi phansi kusofa, sivale abakaki. Ngiyabonga baba. Ukugcina kwami kulomuzi, ngathembisa ukuthi ngiyabuya. Sengibuyile-ke njengesethembiso engasenza. Namuhla ngiphethe ubufakazi balokho engashiya ngikubekile phambilini. Sivule abakaki. Athule abuke umathonsi oloku emgqolozele ngamehlo asebomvu tepu. Sivale abakaki. Umathonsi, mameshane yimihlola yini lena? Ulokhu usayibhedlile le ndaba yakho mfana Ndini? Namuhla uthi uphethe ubufakazi. Yibuphi-ke ubufakazi lobo? Khuluma usheshe, ngingaze ngikwenze isilo sengubo khona manje. uNkululeko, sivule abakaki. Akhiphe ipheshana esikhwameni sebhantshi, sivale abakaki. Nabu-ke ubufakazi engikhuluma ngabo, baba uMathonsi. uMathonsi, sivule abakaki. Ememeza, sivale abakaki. We Mamhlongo, sondela ngapha mngami, isingene futhi. Namuhla kayihlomile kukhala ihlanga. uMamhlongo, sivule abakaki. Engena elawunji ethola uNkululeko ehlezi kusofa. Ambuke ngeso elimnjonjo. noNkululeko abone ukuthi lihlomile. Sivale abakaki. Kwenze njani namuhla baba? uMathonsi, sivule abakaki. Emnikeza ipheshana, sivale abakaki. Funda lapha mntanami. uMamhlongo, sivule abakaki. Ebukisisa leli pheshana aliphethe, sivale abakaki. Yini yona lena? Hawu webantu, ngibonani ngamehlo ami? Incwadi yomshado lena baba. uMathonsi, sivule abakaki. Emangele, sivale abakaki. Ngakuzwa ubabaza. Ngikubizele ukuthi uzofunda le ncwadi, hhayi lokhu osukukhuluma wena. uMamhlongo, hawu, kodwa ngasho baba ukuthi lo nkosikazi wakwaMakhunga uChakijana. Kukhula sigodlele khona. Sivule abakaki. Enikina ikhanda eyohlala eduze komyeni wakhe. Sivale abakaki. Baba, incwadi yomshado lena. Ngempela unelungelo lomfana ukuzofuna umkakhe ngoba phela nabu ubufakazi obuqanda ikhanda. uMathonsi, Mamhlongo, noma ngingayile esikoleni futhi ngiphuma ezindaweni ezisemakhaya, kodwa ukhumbule ukuthi kuseGoli lapha. Bakhona oChakijana abalala bengalele, befuna indlela yokuziphilisa ngegazi labanye abantu. Wazi ngani ukuthi lo mfana ulithengile leli phepha lomshado? Wazi ngani ukuthi kukhona imfihla yaziyo ngenkosikazi kaThamsanqa afuna ukusebenzisa ithuba elinjengaleli ukuthola imali?
Ungakhohlwa ukuthi umakoti usebenza ebhange esidlekeni semali efunwa ngumuntu wonke. Ubhedulu bangwayo phela. Sivule abakaki. Alithathe alibukisise naye ingathi kukhona amehlo akucoshayo kanti lutho ubona izimvemvane nje. Sivale abakaki. Unkululeko. Sivule abakaki. Ahleke kancane emangaliswa ubuchopho obuklasile balomuntu okade embukela phansi. Kungamthusi kodwa ngoba ufihle induku emqubeni. Sivale abakaki. Ngeke ngisukele amanga baba nawe mama. Kuningi okusazonethusa ngalolu daba. UMamhlongo. Sivule abakaki. Kubuye akuzwe izolo. Sivale abakaki. Khuluma iqiniso wena mfana. Udingani ngempela kulomndeni ngoba uyasibona ukuthi sikhala singashayiwe. Siyazihluphekela. Kasinayo imali esingakunika yona. Unkululeko. Sivule abakaki. Ehlisa umoya. Sivale abakaki. Ngiza ngalo udaba engaluchaza ngosuku ngifika kulomuzi. Sivule abakaki. Kusenjalo aphuthaze esikhwameni sebhulukwe. Akhiphe isithombe esidala esisikwe ephephandabeni eliphuma kanye ngesonto. Ifa lamehlo. Asinike umathonsi. Sivale abakaki. Kuyiqiniso lelo baba. Ngingesuke nje ngihubhuze aluhlaza cwe. Nabo bunye ubufakazi balolu daba engize ngalo. Umathonsi. Ngiyakweshwama ke lokhu. Mehlo ami kawungikhohlisi kodwa. Sivule abakaki. Akhiphe izibuko. Ecikica amehlo. Aphinde azibuyisele futhi. Ajuluke abe manzi te lapho ebona umakoti wakwakhe eqabulana nenye indoda kungeyona indodana yakhe. Asibukisise. Nguye nezingqotho unkululeko. Usuku lomshado. Kusesontweni. Nangu nomfundisi owabahlanganisayo emi eduze kuvele elomhlathi. Athathe leli pheshana alintshinge laphaya kuMamhlongo. Sivale abakaki. Awungincinze indlebe mfana. Kwenzekani? Sivule abakaki. Esho ebuyela phansi ethatha izandla zombili ezibeka phezu kwamadolo. Sivale abakaki. Unkululeko. Sivule abakaki. Eqolozele umathonsi ngqo emehlweni. Sivale abakaki. Uphindisiwe baba. Uhambe eminyakeni emihlanu eyadlula. Wahamba sixabene. Akazange esabuya emzini wethu. Umathonsi. Mfana, ungitshela ukuthi umkakho wahamba eminyakeni emihlanu eyadlula? Yiziphi izaba owazenza ukuthi umlandele kwabo? Imihlola yini yona lena? Unkululeko. Sivule abakaki. Ngomoya ophansi. Sivale abakaki. Nganginethemba ukuthi umsinga uyobohla. Ngabheka emnyango ngaze ngaphuma amehlo kanti ngilinde umnyama ongenafu. Ngithe sengizizwa ngabasiki bebunda
kwathiwa usehlala ephumula uganile. Umathonsi, manje mfana, ngoba uzwa ukuthi useganile, isikhwele sivuka sima ngezinyawo, usuqhamuka nje oqungeni usuzomfuna lapha? Unkululeko. Ngasuke ngaboshwa, kanti nalokho engaboshelwa khona kungenxa yakhe njalo uphindisiwe. Ngangithi ngiyakhuza, kanti umlungisi uzithela isisila. Umathonsi, ake uhlube udlube ekhasini, naxatshaniswa yini nale ngane? Sivule abakaki, kubuza umathonsi ecijise izindlebe. Sivale abakaki. Unkululeko, sivule abakaki. Embandaza, sivale abakaki. Bengingathandi ukukhuluma lolu daba ngoba luyihlazo kakhulu. Yinto ezoniphatha kabi kakhulu lena. Umamhlongo, sivule abakaki. Ngokucasuka, sivale abakaki. Hey, khuluma wena, ungazitsheli ukuthi sizophatheka kabi. Yithi abahluleli balokho. Unkululeko, kangichaze ngale ndlela bakwethu. Bengingumshayeli wamaloli amakhulu athutha impahla, ngihamba nginqamula amazwe. Yikhona okwadala inkinga. Ukugcagcaza kwegundane kwadonsana amehlo ngoba phela niyazi ukuthi akumgcaco ungenazibukeli. Umamhlongo, sivule abakaki. Esecijise izindlebe namehlo angasacwayizi, sivale abakaki. Khuluma wena, liyashona ilanga. Unkululeko, ngithuka sengizizwa zithamundwa ebhasini engangiyigibele ngiya ekhaya ntambama. Lento ngiyithola ngehla ebhasini sekuthi ukuhlwayihlwa. Lapho ibhasi isilungiselela ukuma nje esitobhini, ngizwe izalukazi ezimbili zincinzana zikhombisana ngophindisiwe ukuthi nakhu lokhu okuchithe umuzi kaMabhekadlule. Umathonsi, omantibi laba bakhuluma nje, bayakwazi yini? Bakubonile ukuthi wehla khona lapha? Unkululeko, yebo, yizalukazi ezingazi kakhulu. Ngingazike ukuthi kwakuyindlela yokungidonsa ngendlebe ngalokho okwenzeka emzini wami. Ngathi noma ngithanda ukucijisa izindlebe, kwabonakala ukuthi kangisezwa kahle ngoba ngangimangaliswe nguphindisiwe ukuthi ubuyaphi sekuhlwile nje. Umamhlongo, sivule abakaki. Ngokumangala, sivale abakaki. Nxa umbuza, waphendula wathini? Unkululeko, wakhwela phezu kwendlu wabhoka ngolaka, ngagcina ngilugoba uphondo. Kodwa ngasho ukuthi kalikho iqili elazikhotha emhlane, nangempela kwabanjalo ngoba lento yaqhubeka. Ngagcina nginxusa emsebenzini ukuthi bangasangikhipheli ngaphandle, sengibeka izizathu zokungaphili kahle. Nangempela bangipha indlebe, ngasebenzela ngasekhaya.
Kuyilapho izinto zasezonakele kakhulu ngendlela yokuthi ngobunye ubusuku ngangithukuthele ngivevezela ngacishe ngambulala. Kwabe ukuduba kwakhe emzini wethu. UMamhlongo, ngishilo baba ukuthi ungumgulukudu lo. Ubani obengahlalela ukudukuzwa imihla namalanga? Wena kawazi ukuthi wathinta abafazi, uthinte imbokotwe. Uyisilima sakuphi esingazi ukuthi abafazi kabasezona izimbongolo lezi ezazibulawa yinduku ngokukhwehlela nje. Umthetho wenzelwe lokho-ke ukusivikela kuzixhwanguxhwangu ezinjengawe nje. Sivule abakaki, asukume aqonde ekhishini eyohlola izimbiza zakhe, sivale abakaki. UMathonsi, awukahle Mamhlongo, qhubeka wena mfana. Manje uma ubumthanda wangamlandela ngani njengoba usukwenza manje emuva kweminyaka emihlanu yonke? UNkululeko, sivule abakaki, ekhuluma ngephimbo elilusizana, sivale abakaki. Ewu, kuyilapho izinto zaqala ukonakala khona. Ngamlandela baba emuva kwezinsukwana, kepha ngangihamba ngibuye ngilambatha, ngingazange ngilubone uthana lomzimba wakhe. UMathonsi, sewake walubhunga lolu daba nabakubo? UNkululeko, zwana-ke baba, unina wayeloku ecasha ezintangeni, engibheca ngodaka emehlweni. Uthe esuka wathi akalona iphoyisa likaPhindisiwe. Uma ngimfuna ngiqonde kuyise eNqamaqeni ngaphesheya kwenciba ekoloni. UMathonsi, usubuya ezinkalweni mfokagubhela? UNkululeko, ikhanda laphekwa lavuthwa lapha kimina. Ngaya kabili kathathu kwamakhunga, ngabona ukuthi ngishaywa ngemfe iphindiwe. Nami sekufanele ngihuquzele njengebululu, ngigadle kungazelele muntu. Ngase ngibonile ukuthi lo muntu ulapha ezaleni. UMamhlongo, uyazi ukuthi lo muntu esikhuluma ngaye akakipitile, kepha ugane ngokusemthethweni lapha kwaMathonsi? UNkululeko, ngikwazi kahle Jesus. Uxolo bafundi, uxolo balingani. Ake ngiphinde ngifunde futhi. Ngikwazi kamhlophe lokho. Ngixakwa ukuthi kwamakhunga balamukela kanjani ilobolo lomuntu owalotsholwa wathelwa ngenyongo ngenye indoda. Phela umlobokazi uthelwa kanye ngenyongo. UMathonsi, ngiyakweshwama lokho engikuzwayo kubhela. Nami bengingeke ngivume ukuthi uThamsanqa aganwe unkosikazi wenye indoda. Nami ngokwazi kwami owesifazane uthelwa kanye ngenyongo. Ngamanye amazwi, isibongo sasemshadweni safihlwa kuze kube namuhla. Pho kungani usamlandelela ngoba usuyazi ukuthi useganile? UNkululeko, mhla bezomethula emagcekeni akwamathonsi abakwamakhunga, bathi usagcwele yini?
engizibuza khona ukuthi ngokobelungu ingabe umthetho uyavuma yini umuntu ashade engahlukanisile kuqala? Uphindisiwe ulubambo lwami. Ubufakazi nibubonile ngibendlala phambi kwamehlo enu. Ngike ngathi ukuthalalisa, kepha ngizwe ukuthi ingane yami iyahlukumezeka. UMamhlongo, unethika yini mfana? Unezinye izingane uphindisiwe? Zingakhi? Sivule abakaki, ebuza ngokumangala, sivale abakaki. Unkululeko, zimbili, umfana nentombazana, unokwethemba nothemba lakhe. UMathonsi, sivule abakaki, naye ngelokumangala, sivale abakaki. Nansi imihlola webantu, wensizwa, uthi kawumbheci ngobende engaludlile umakoti. Unkululeko, lutho baba, elimsulwa iqiniso leli engilikhulumayo. UMathonsi, lunzima lolu daba, akuyona into yokuthathelwa phansi. Ndodana, kalikho eliyisangcobe engingakuphathisa lona. Lolu daba kufanele ngithi ukulibhunga noThamsanqa, ngizwe ukuthi wazini yena ngalolu daba. Kuyilapho-ke imindeni yomibili yakwaMathonsi neyakwamaKhunga kuyodingeka ihlanganise amakhanda. Singeshaye amabheka angaka kanti isibaya sakwamaKhunga sisabhonselwa izinkomazi zakweminye imizi, kanti sinqunyelwa ogodweni yini? Uyasazi-ke isiZulu mfana siyasho ukuthi nelengqwele liyopha, nathi saphunduleka. Unkululeko, sivule abakaki, esukuma, sivale abakaki. Ngiyabonga baba ukuthi ningiphe indlebe namuhla. Ngiyaxolisa kakhulu ngokuziphatha kwami okokuqala ngifika lapha. Kwacishe kwasuka uthuli lwezichwe, isidingo singekho. Nxa ucabanga kuyokwenzeka nini lokho? UMathonsi, ngilinde ngize ngilibhoboze ithumba kuThamsanqa. Kuyothi lapho libuhlukayo iyobe inkonjane iwele enkundleni. Ngiyokuthinta ukuze siphume nekhambi ukuthi lolu daba siluphetha kanjani. Unkululeko, ngiyabonga kakhulu baba nawe mama. Sivule abakaki, avale isicabha, sivale abakaki. UMamhlongo, uyangizwisa kodwa baba? Ingabe yiyona lemfihlo abekhuluma ngayo umakoti izolo? UMathonsi, ngimiwe yisidwa nkosikazi. Lo mfana uyakwazi ukungcwaba umuntu ephila. Akulona iqiniso leli alikhulumayo. Kungenzeka kanjani abakwamaKhunga basenze okubuhlungu kanje kanti sasize ngobuhle? Sabalobolela kahle. Ubulanda ababekhuluma ngabo babebususela kuphi kanti? UMamhlongo, ngimthanda kangaka kodwa lo mntwana sengithanda ukuba nenkingana ngozipho zonke. Hayi, kodwa mangiyikhiphe ingane kulokhu. Sivule abakaki,
esukuma ebambe umlomo umamhlongo eyosithela ekhishini sivale abakaki. Umathonsi sivule abakaki ehlezi yedwa kusofa kudlala amagama kaNkululeko ezindlebeni zakhe sivale abakaki. Akaphuthume afike sizolubhunga lolu daba mhlawumbe kukhona akwaziyo ngalo. Mlingani wami nawe mfundi, siyaphela lapha isigcawu sesibili esitholakala enkundleni yesibili. Ake sichaze, sicubungule, sihlaziye ukuthi kuyini ukuxhumana phakathi kwenkulumompendulwano noma kwenkulumo kayedwana nesenzeko. Lokhu kungubudlelwano obutholakala phakathi kwamazwi aphakathi kwabadlali ababili, abathathu noma oyedwa kanye nesigameko noma isigigaba noma isenzo esizolandela lapho. Ake siboneke esigcawini sokuqala esitholakala enkundleni yokuqala. Sithola uphindisiwe kanye nonkululeko bayahilizisana, bayaxabana, sibona udweshu lwangaphandle. Sizothatha inkulumompendulwano etholakala ekhasini le-10 kufundeka ngalolu hlobo unkululeko. Sivule abakaki uya ngokuya uyagcwalelana ocingweni, sivale abakaki. Usuyangisongela, ungizwe kahle phindisiwe, ngifuna ukukufundisa abantu njengoba ungichwensa. Kangenziwa kanjalo mina kuthule ingathi akwenzekanga lutho. Uphindisiwe, cha kangisongi, kepha ngikhuluma ngokuzokwenzeka. Yonke into inesikhathi sayo. Nathi kwakuyisikhathi esasinaso, kepha uyazi ukuthi zonke izinto zihamba zifinyelele esiphelweni. Kasikho isitimela esilokhu sigijima nje singafinyeleli esiteshini. Sengicela ukuhamba bandla, kukhona olunye ucingo oluvalwe nguwena. Okubalulekile kule nkulumompendulwano ukuthi unkululeko uthi kuphindisiwe kusina kuyamjeqeza, yena akenziwa kanjalo, akuzinyane lemvubu eladliwa zingwenya kwacweba iziziba. Kunobudlelwano phakathi kwale nkulumompendulwano nesenzo sikaNkululeko sokuqonda kwamathonsi eyoshisela uphindisiwe esigcawini sesibili. Sizophinda futhi kuso lesi sigcawu sokuqala enkundleni yokuqala sivule ekhasini le-12 kufundeka ngalolu hlobo. Uphindisiwe, ngicela ukuthi uma umthanda uzipho zonke umyeke phansi ahlale lapho ekhona. Unkululeko, ngeke ngimyeke, phela kangizange ngimphike, wena uzithathele isinqumo sokuthengisela uThamsanqa ijazi, naye waligqoka lamlingana, naye walihloma ngelikhulu iqholo enjalo nje. Uphindisiwe, pho ngoba eligqoke lamlingana usunomona yini? Unkululeko, ingane yomfana lena, kufanele iyazi impande edambuka kuyona ukuze izinto zayo ziqonde uma isifuna ukuqala impilo yobudoda. Angahambi ke ethetha imisamo engayazi,
kuyothi izinto sezibheda uyobe ungasekho eduze kwakhe. Qondisa izinto zengane ithuba lisekhona. Ingane kayiwazi amaqiniso ngemvelaphi yayo ukuze ingaxakeki ngemuva kwesikhathi. Uphindisiwe, sivule abakaki, efuthelana, sivale abakaki. Nkululeko. Ngezinye zezinto ezingicasulayo lapha kuwena. Ekhanda selokhu kwagqitshwa amatshe engingazi ukuthi ayoqhephuka kunjani. Unkululeko. Engikushiya nalo linye ntombazana. Ngifuna ingane yami. Mlingani wami nawe mfundi, lapha asisho ukuthi kuyofanele ukreme inkulumompendulwano phakathi kwabadlali noma inkulumo kayedwana kumdlalo yedwa. Cha, kodwa sithi umfundi makangacevuzi, umfundi makangaklanti, umfundi makangaxoxi le ndaba yonke. Umfundi makathi nje aqonde ngqo kuloko okushiwoyo. La uNkululeko ufuna ingane yakhe. Uphindise wathatha lengane wayinikeza uThamsanqa, I mean to say. Ngakho-ke masiboneke isenzeko, isigigaba, isigameko, isenzo esizolandela lokhu. Isenzo esilandelayo yilapho uNkululeko esethi ufuna izinkomo zakhe ezisiswe kwamathonsi. Siphinde sithole inkulumompendulwano phakathi kukamathonsi kanye nonkosikazi wakhe uMamdlongo. Bebonisana ukuthi kubalulekile ukuthi uThamsanqa bamazise ngalezi zinkinga. Bathi nguyena ozoza nekhambi lokuzixazululela zona. Sesibona isenzeko, isigigaba, isigameko, isenzo esilandela lapho umathonsi eshayela uThamsanqa ucingo emcela ukuthi makafike ekhaya ukuze bazodingida udaba olubucayi. Siphinde sibone inkulumompendulwano phakathi kukaNkululeko, uMamdlongo noMathonsi etholakala ekhasini le-18 lapho uNkululeko ethi khona uyahamba manje uzothi umebuya agadle ngezinye izinduku. Ubeshoni. Ake siboneke isigameko, isigigaba, isenzeko nesenzo esizolandela lapho. Siyasibona ngenkathi uNkululeko efika kwamathonsi ephethe incwadi yomshado, ephinde ephethe iphephandaba elinesithombe sakhe eqabula umakoti wakwamathonsi. Lesi senzeko uNkululeko usibiza ngokuthi siwubufakazi kwalokho akushilo ekuqaleni. Siwubufakazi benkulumompendulwano le esikhuluma ngayo ekhasini le-18. Ake ngiphinde futhi, okubalulekile ukuthi uma umfundi ephendula umbuzo omude noma umbuzo omfushane namamaka amathathu, kufanele azi ukuthi la kukhulunywa ngokuthi kuloko okushiwo phambilini, ingabe isigameko noma isigigaba noma isenzeko noma isenzo esizolandela sinabo yini ubudlelwano nalokho osekushiwo. Ake sithathe ulwazi lwesibili olubizwa ngokuthiwa i-alushini. I-alushini yingenkathi siqhathanisa okwenzeka kudala nokwenzeka manje ezindaweni ezine. Singaqhathanisa okwenzeka kudala ngokomlando nokwenzeka manje. Okwenzeka kudala kwezenkolo nokwenzeka manje. Singaqhathanisa okwenzeka kudala nosaziwayo. Singaphinde siqhathanise okwenzeka kudala nalokho esikuthola emibhalweni yobuciko, ikakhulukazi mangabe sikhuluma
ngezimo zokukhuluma. Cha mfundi, nawe mlingane, angizukuchithela isikhathi ngikhulume ngokwenzeka kudala emlandweni na mhlawumbe ngikuqhathanise nokwenzeka kulombhalo obuciko esikhuluma ngawo othi Ubhuku Lwamanqe, ngoba akashongo lutho umbhali ngalokho. Ngakho-ke asindlule kulokho, angifuni nje nokuthi ngize ngikuchithele isikhathi. Ake sithathe okwenzeka kudala kwezenkolo nokwenzeka manje kulombhalo obuciko. Ngaphambi kokuthi sixoxe ngako, ngicela ukuthi sibheke okulandelayo. Asikaze sawubona umbuzo, ungamude ungamfushane, lapho kuqhathaniswe khona okwenzeka kudala kwezenkolo nokwenzeka kulombhalo obuciko esikhuluma ngawo Ubhuku Lwamanqe. Nanoma kunjalo, we can't leave it hanging because it is there. Esingakwazi nje ukuthi lo mbuzo ungabuzwa kanjani, lokho esingakwazi. Ake sikhulume ngakho-ke. UPhindisiwe uvezwe njengowesifazane ongathembekile. Nakwezenkolo ukhona owesifazane owayengathembekile ogama lakhe linguDelilah. uDelilah uyena owaholela umyeni wakhe uSamsoni, ngoba wayeyingoduso yakhe, wamholela ophathe. UPhindisiwe uholela umyeni wakhe uThamsanqa ophathe. Isibonelo sesibili, sithena i-alushini iyasetshenziswa lapho kusetshenziswa khona izimo zokukhuluma. Sikhuluma ngezimo zokukhuluma ezintsha. Umbhali wethu uMhlanga EJ uyazisebenzisa kakhulu lezi zimo zokukhuluma ezintsha. Nginezibonelo ezimbili kuphela. Ake sibone isibonelo esitholakala kule nkundla yesibili esigcawini sesibili. Leso sibonelo sitholakala ekhasini lama-38. Sifundeka ngalolu hlobo, wathinta abafazi, uthinte imbokodwe. Isibonelo sesibili sitholakala ekhasini le-12. Ilapho uNkululeko ebethi khona uThamsanqa ugqokiswe ijazi. NgokukaThafuzwe, i-alushini iyatholakala nangenkathi kuqhathaniswa okwenzeka embhalweni wobuciko nosaziwayo. Thina esiZulwini, kule mibhalo yobuciko esiyisebenzisayo, singakaze sabona kuqhathaniswa osaziwayo nalokho okwenzekayo embhalweni wobuciko. EsiNgisini kukhona, ikakhulukazi masibheka iziqeshana ezifinqwayo kanye neziqeshana ezisetshenziselwa ukufundela ukuqondisisa. NgesiNgisi nje kuyakhulunywa nge-Madiba's jive nange-Madiba's magic. Ngizokuma lapho ngoba ayikho into engingayenza. Ngisengakaze ngasibona isiqeshana esifinqwayo noma esizosetshenziselwa ekufundeleni ukuqondisisa esikhuluma nge-Madiba's jive, esikhuluma nge-Madiba's magic, esikhuluma nge-Midas touch. Angikaze ngasibona. Ukujeqeza emuva yisu elisetshenziswa umbhali ukusethulela umdlali othize ekhumbula okuthile. Umbhali-ke bese wasebenzisa wona lamagama athi khumbula. Sekuzoya ngesimo, mhlamba ngathi ngiyamkhumbuza, ngiyakukhumbuza, khumbula, wakhumbula, ngakhumbula, njalo njalo. Umbhali usebenzise leli lisu ekhasini lama-35 lapho uMathonsi ekhumbula ukuthi kufanele le nkomazi ayisenge iludedele lonke ubisi. Lapho umbhali usebenzise isu lokujeqeza emuva.
Ukukhumbuzana nje mfundi kanye nawe mlingane, akusho ukuthi umbhalo ubeqala ukulisebenzisa leli lisu kulesi sigcawu sesibili. Ulisebenzisile nasesigcawini sokuqala. Ngiyazi-ke ukuthi uyazi ukuthi kulindelekeni, kulindeleke ukuthi phela nawe uhambe uzitholele lapho umbhali elisebenzise khona leli lisu. Ukubikezela. Leli yisu elisetshenziswa ngumbhali. Umbhali usuke elisebenzisela ukwendlalela okusazokwenzeka. Ake siboneke, sibona uNkululeko efika kwamathonsi. Ngaphambi kokuthi akhulume asho ukuthi uzokwenzani enkundleni yokuqala esigcawini sesibili, simbona eqolozela odongeni. Ngenkathi eqolozela odongweni nje, yingenkathi ekhangwe isithombe somshado sikamathonsi nowakwakhe. Leso sigameko leso senzo sikaNkululeko leso sendlalela isigameko esilandelayo ngenkathi esefika nencwadi yomshado, aphinde afike nesithombe somshado esidala esisikwe ephephandabeni eliphuma kanye ngesonto elibizwa ngokuthiwa yifa lamehlo. Lokhu umbhali ukwenzele ukuthi kwakhe isithombe engqondweni yethu ukuthi uNkululeko uqolozela odongeni nje, usecabanga ukuthi naye kufanele aqhamuke nencwadi yomshado, aqhamuke nesithombe esizofakazela ubudlelwano obukhona phakathi kwakhe noPhindisiwe. Futhi umbhali kungenzeka ukuthi ufuna ukwakha engqondweni yethu ukuthi lo mshado ophakathi kukaNkululeko kanye noPhindisiwe awukho, kodwa-ke asazi, sizobona ngokuqhubeka kwendaba. Mfundi kanye nawe mlingane, ungakhohlwa-ke ukuthi zonke lezi zinto esizenze phambilini, senze umoya nethoni usekhona namanje. Senze imiyalezo yokwenzeka enkundleni yokudlalela isekhona namanje. Senze umsebenzi womlandi usekhona namanje. Senze ingxenye yesakhiwo, lezo ngxenye lezo zisekhona namanje. Okukodwa esingakhulumanga ngakho ukusetshenziswa kwezimpawu zokuloba. Umbhali u-E.J. Mhlanga uyathanda ukusebenzisa amachashazi amathathu uma ngabe umuntu embandaza, uma ngabe umuntu enovalo, uma ngabe umuntu esaba ukukhuluma, esaba ukuthi aqhubeke nenkulumo le bekayisho, ubese esebenzisa amachashaza amathathu angamveza lowo muntu lowo noma lowo mdlali lowo ethi sesiyazi-ke lapho ukuthi lelo phawu lolo lokuloba luchaza uvalo, luchaza ukwesaba. Siyabonga mlingane wami, siyabonga mfundi. Ningakhohlwa ukusubscribe kunamashaneli amathathu. Eyokuqala isiZulu The Curriculum Breakdown, eyesibili isiZulu Grade 12 Intervention, eyesithathu isiZulu Fal The Chat Room. Uyathandwa, usale kahle.